Akukho nto edidayo njengokuhamba uyobuka isihlahla sezithelo ngethemba bese uthola amaqabunga egcwele omiyane, izintuthwane zikhuphuka ngomqhele, nezithombo ezintsha sezidliwe ngokuphelele. Futhi okubi kakhulu akusona isifo, okubi kakhulu ukucabanga, manje sengenzeni ngalokho? Uma kwenzeke kuwe, hlala lapha, ngoba namuhla ngizokufundisa ikhambi lemvelo elisebenzayo ngempela. Ngaphandle kwalokho, lokhu akuyona inkolelombono noma into engiyithole ku-inthanethi. Leli yisu lasemaphandleni labaneminyaka engu-60 yokuhlangenwe nakho, abalimi bempilo yonke abasebenzisa okusebenzayo. Kulula kakhulu. Okokuqala, thatha izimbabazane ozitholayo. Sika zibe zincane kalula nje ukuze kukhishwe zonke izakhi zazo kahle. Bese sithatha ikhasi elilodwa noma amabili le-aloe vera kuya ngosayizi walo. Nalo siyalisika libe izingcezu ezincane, hhayi ezinkulu kakhulu, ukuze likhulule kahle i-alona, okuyiyona nto esemqoka kulokhu kulungiselela. Uma inetle ne-aloe sebulungile, kufake konke ebhakedeni namalitha ayi-10 amanzi. Amanzi angenayo ikshorini angcono kakhulu ukuze kusebenze kahle. Akukho okunye okwenziwayo, akudingeki ukubilisa izinsuku eziningi. Simane sayiyeka ihlale cishe amahora ayi-12. Ngemva kwaleso sikhathi, uzobona ukuthi uketshezi lushintsha umbala. Ngokuvamile yayishintsha umbala ube bomvu. Lokho kuyisibonakaliso esihle. Lapho inetle ne-aloe aloin seziyasebenza. Emva kwamahora ayi-12, sifuza uketshezi sisuse izinsalela zezitshalo. Futhi esinakho manje ukugxila. Futhi lapha kumele senze okuthile kucace kakhulu. Lokhu akusebenzi njengoba kubhaliwe. Kufanele ihlanjululwe njalo ngaphambi kokusetshenziswa. Isilinganiso silula kakhulu. Ingxenye eyodwa yokugxila kuya ezingxenyeni eziyi-10 zamanzi. Ngamanye amazwi, isibonelo, uma sisebenzisa ilitha elilodwa lalokhu kugxila, sikuxuba namalitha ayi-10 amanzi futhi yileyo ngxube efanele esizoyisebenzisa ezihlahleni zezithelo. Ngale ndlela iyasebenza, ayilimazi isitshalo futhi sithola umphumela omuhle kakhulu. Isikhathi sokufaka isicelo sibalulekile. Kungcono kakhulu, kufanele kwenziwe ekuseni noma ntambama lapho ilanga lingasasebenzi kahle. Sifutha kahle amaqabunga namagatsha, sinaka kakhulu ingxenye engaphansi yamaqabunga, lapho kuvame ukufihla khona ama-aphid, amacimbi, nezinye izinambuzane. Lokhu kulungiselela kungasetshenziswa ngezindlela ezimbili. Njengokuvimbela, ngifutha masonto onke ukugcina izihlahla ziqinile. Uma kunesifo, ngifutha njalo ezinsukwini ezinhlanu kuze kuphele inkinga. Imzuzo enkulu ukuthi akusona nje isibulali zinambuzane semvelo, kodwa kuthuthukisa nokuzivikela kwesitshalo. Isitshalo siba namandla, singacindezeleki kakhulu, futhi simelana kakhulu. Yingakho isebenza kahle kakhulu ezihlahleni zezithelo, kodwa futhi nasezitshalweni zokuhlobisa kanye nasensimini yemifino ngokuvamile. Akukhona nje ukuqeda izinambuzane, kumayelana nokusiza isitshalo ukuthi sizivikele, njengoba bekulokhu kunjalo. Ngikusebenzise iminyaka. Futhi uma ufuna ukungisiza njengoba nami ngikusiza ngokwabelana ngale mfihlo, shiya ulike, wabelane ngakho uma ungakwazi bese ubhalisela isiteshi. Ngoba ngaleyo ndlela siqinisekisa ukuthi lonke lolu lwazi alulahleki futhi sihlala sinalo eduze uma siludinga. Ngiyabonga kakhulu ngokubuka ividiyo, futhi sizokubona kwelandelayo.